Hayi ke ibuyile ke iMother's Day saze savelelwa ama-breakfast ashile nkosi yami. Sizothini ke ngoba phela somama fanele sijabule. Kuthiwa mami I made you a breakfast. Kushiwo into eshile. Ake nifunde nje ukusiphekela unyaka wonke ukuze mekufika iMother's Day kufike umuntu ekwazi ukuthi kuphekwa kanjani. Le ndaba yokuthi usuku lethu kodwa sizojatshuliswa ngama-breakfast ashile. Hayi bakithi ayikhulunywa. Angisayiphathi ke laba abasendela ama-message. Animeke manje ngalama message aforwardiwe. Ake sikhuluma indaba zokuthi umuntu usend e-wallet. Umuntu usend cash send othi happy Mother's Day. Ngeke ngehappy Mother's Day yami kuphinde kudleke i-airtime yami, kuphinde kudleke idatha yami. Hayi ngeke bakithi. Senda no e-wallet nama cash send manje sikhathele indaba yokumosha idatha. Silo downloadana nezithombe ezodwa ezifanayo. Imbali inuka kahle kaba ngiyifuna esithombeni ngicela ungithendele nje imbali zangempela ngiyibone ngiyibeke la endlini ngiyi-enjoy. Hayi indaba hayi ngeke bakithi. Ngale breakfast nje into engadleki mina ngiyoyitshinga emgqonyeni lento ngizenzela ukudla kwami. Singadlala abantu.